Mess with me. Phuma overseas. Hawu babe, uzosheshe uhambe nje. Angeke ngikwazi, sithandwa sami, angithi ngishilo nje ukuthi ngiyaphuma. Kodwa uthe ngisenda imali nje early. Phela ngaleso sikhathi bengisa-right. So uzoyibuyisa noma? Hawu sithandwa sami, awusangithembi ngaleyo ndlela. Angithi phela le mali izongisiza mase sekumele ngize. So kumele ngibambelele kuyona ukuze next time ngizwe ngilokhu ngicela imali yokuza. Hayi okay baby, kuyayenza isense leyo. Noma kube yimina uzozobona wena. Hlala kini, angifuni ukuze ngikuthelele ngokugula. Vele ngizoba right soon, it's not like sengizogula unyaka wonke. Okay baby, ube right. Thandezo. Hello. Hi. What time do you know now? Eh? What time do you have? Why ungavele ukhuluma isiZulu ngoba singisanzwani nje naso? Hawu, kanti awukwazi ukukhuluma isiZulu? Wow. Bethi mina abantu bakhuluma isiNgisi kuphela. Ukuthi mina nguTekoloshe? Cha, ungangizwa kabi. I was just calculating the proverb. Eh? Iwashi lakho liyasebenza noma mhlawumbe nawe ubhentele konke konke. Past 11. Past 11. Wona lihle inkabe iwashi lami, inkabe lakho ngikhumbuze ikhathi zakudala. Anginendaba ukuthi ukhuluma izikhathi zakudala noma izikhathi ezintsha, angeke umngane wakho singakhohlwa nje lokho. Hayi bo, ucabanga nje senginomngane oTekoloshe umude kanje. Akuthi umuhle akusho uzawukhahleleka. Sakhahlele nje manje ungakhona. Wenza kahle uthuli. Ah, manje awusho. Hayi. Manje usho ndoda, nhlobo le gym leyenzayo ungathi ayigangela nje. Hayi bo. He, ibhani obenkanti. Wena few units uyago ubuthi angisiye umngane wakho. Futhi usuzongikhulumisa. Baqinisile bethi short people have short memory. Kodwa unganaki, ngishayelisa amabhodi la. Ukuthi umuntu ayibonakali. Ubani ayibonakali? Yazi ngenzani ngoba kuthiwa never let them know your next move. Yazi umzimba womuntu awusheshi ukukhula kwenza into eyodwa. Ngcono wenza into ey'ningi yabo. Uzobona nje ngiyisikole kuyima ubuze ukuthi hawu kanti uyajima kanti usuze sengifithi vele. Yazi if Chris was a person it would be you. Awu kanti ungangijoyina. Khululeka bese ngihamba vele mina. Kanjalo khuthaza umuntu. Kungakusizakala lokho. Ema manje usho isiphi isilima sendoda yakho? Waye wehlezi ungibuza ngayo vele indaba iyamfuna and futhi ukumbiza ngesilima asona isilima. Hayi uthi ngiyamfuna phela ngisoyenzela ukuthi mekuhlukumeza laphana ngifike mina ngimkhombise ukuthi ngikuba. Wena ungashapha nochatha wena. Awungangitsheli ngophakela umthakathi mina. Akusuke khona ezobona ukuthi mina nto ngikuba. Cha uyayithemba ke bo. Awu mangayithembi ngizothenjwa uba. Wena umazi uchatha uyazi. Hey, wangithusa lo muntu mina. Ngathi angafiki usami kanje. Ah akafiki uzobona. Ngizochisa noma kushisa Samaroti insimbi sibambe shisa Mina I'm a beast, fami wama cheese Always sipping lean, started rapping 2016 I be with my niggas who trust on me. Never disappoint each other, always on the same team. We living like kings, ntwana ungasithinti Sangafika. Hey, uyaphi? Iyaphi indlela ibhekephi? Mama, yini into oyenzayo? Ngihamba ngiye emsebenzini unasalo letha abafana endlini yami. Okokuqala, asikho endlini semnyango. Okwesibili, nalo msebenzi ongitshela ngawo awuzanyelwa yimina. Okwesithathu, malume ngingafaka kanjani abafana mjondolo wakho? Yini le inja? Manje phela bhuti awusho ama-CV ayafaka lapha ngingifakele yami. Yo. Wena le nja. Silima, wozana. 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 Angabe uthe uzomshaya. Uthe uzongishaya? Awu, isiza. Ufeba na mase qeda uzongishaya. Wozana, hamba la. Ngisele khona fusek, hamba. Hamba. Fusek, shit. Wena endlini. Awuza ngisendlini. Shit. Phela angiphushe.